Siyangibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Siyathokoza ukuba nani egameni elihle lenkosi uJesu Kristu. Lapho kushunyayelwa khona ivangeli lombuso wezulu, kukho ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu. Kinina nonke enilalele egameni elihle lenkosi yethu uJesu Kristu, yena othi wozani kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo, mina ngizokuniphumuza. Sheshisani nithathe amabhayibheli enu kuzo zonke izindawo enilalele kuzo, ukuze nilalele ivangeli lenkosi yethu uJesu Kristu, sihlolisise imibhalo ngokungcwele. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, nalabo abanobufakazi, nalabo uNkulunkulu esebenikezile ubufakazi ukuba babuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele, ukuba beze ekugculeni nasenkazimulweni yakhe enguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. Nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli bengenakho ukuqonda, ukuze uNkulunkulu onamandla ayaleze izwi lokuqonda kubo bonke abanemibuzo. Imininingwane engizoyishiya njengamanje ongakwazi ukusithinta kuyona, email address ithi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cell phone number, no my WhatsApp number, la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintumayelo ziyatholakala zonke nakuhlelo laka-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise imibhalo engcwele, ukube ngabe lokhu okuzwayo ufundiswa khona, ushunyayezwa khona, kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosetsha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button, ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasekugcweleni ngaso sonke isikhathi lapho zifakwa khona kuhlelo lakwa-YouTube. Ungakhohlwa nokusherisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ukuze wonke umuntu omaziyo afinyelele ekulazini iqiniso elinguKristu Jesu oyinkosi nomsindisi. So ku-YouTube sherisha i-link nabo bonke abantu obaziyo. Izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sibonge ubaba wethu osezulwini ngokusipha nalesikhathi samanje sokwazi ukuhlanganyela silizwe ilizwi lakhe elisiholela okuphileni okuphakade. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengokuba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenisi ekulingweni, kepha usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, ngiyamukelani umfundisi uMhlengizoni ozobe sihola ngesifundiso senkazimulo kaNkulunkulu, umoya ongcwele ekhazimulisa isibane sezwe, uJesu Kristu yena osibiza sonke size ekuphileni okuphakade. Sheshisani nithatha amabhayibheli sihambisane ngokuqonda nangeqiniso nangokugcwele. Amen. Ngiyabingelela bazalwane ngegama lenkosi uJesu Kristu. Silokhu sibonga uNkulunkulu ngamusa wakhe nangamandla akhe kulesikhathi esiphila kuso, lapho khona iqiniso selizitshwa, sekuphakeme abakhulumi nomoya wokukhohlisa. Silokhu sifile kona ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi kubo bonke uNkulunkulu abakhona okuzakhelwa, iyodwa inkosi ephezu kwabo bonke. Bonke baza kuguqa phambi kwayo,
bavume ukuthi bayizoni badukisile abantu, bavume ukuthi bawumoya kaSathane, umoya wenkohliso. Ngakho-ke silokhu sizibheka sizehlisa phambi kaNkulunkulu ngaphambi kwethu, sicela uNkulunkulu ukuba yena simdumise njalo, sibethembe njalo kukho konke ukuhlupheka nosizi nezinkathazo zasemhlabeni. uNkulunkulu singamshiyi, ngokuba yena uthi akasoze sishiya noma silahla. Uma ethi wozani kimi nina nonke, usho ukuthi abantu abamhlukile, nami ngikhulekela ukuthi uNkulunkulu ngingamhlubuki. Ezimweni zonke engibhekana nazo uNkulunkulu ngingamhlubuki, ngokuba lithi usizi lungolwesikhashana, kepha ukujabula kuqhamuka njengokuphuma kwelanga. Ngakho-ke engathi ngingaba nakho lokuqonda ukuthi kukho konke esidlula kukho uNkulunkulu akaguquki. Uthi siza kuhlolwa njengegolide emlilweni. Uthi akukho ukusithakele phambi kwakhe. Wonke umuntu uyakubahlulelwa ngokwemisebenzi yakhe, noma ngabe mihle noma ngabe mibi. Akukho okungathi ngikuhlela uNkulunkulu, ngokuba ungumoya odale konke, uhlala ezindaweni ezisithekileyo, wazi zonke izinto eziyizizinto zomuntu. Ongekho Isaiah 45 kusukela ku-verse 1. Ayikho into angayazi ngomuntu ongathi uNkulunkulu angeke aze akuthole lokhu ngami. Ithi enye incwadi yamaHubo-ke ngiyokubalekela na? Ngoba uma ngithi ngiyezulwini uNkulunkulu khona, ngithi ngiyaphansi kwabafileyo isandla sakhe siyabuyisa khona, ngithi ngiya ekujuleni komhlaba uNkulunkulu uyakuthatha ngibeke, naphansi kolwandle uNkulunkulu khona. Ayikho indawo engabalekela kuyo ukuze ngizame ukuthi ngisithe phambi kwakhe, ngokuba ngiyisidalwa sakhe. Uma engidalile, wazi onke amakhona empilo yami. So le ncwadi ka-Isaiah ofundele 45 verse 1. Usho kanje uJehova, ogcotshiweyo wakhe, uKhorose, osandla sakhe sokunene ngisibambile ukuba ngahlulele izizwe phambi kwakhe. Yes. Ngithukulule izinkalo zamakhosi, ngivule iminyango phambi kwakhe, amasango angabe asavalwa. Mina ngiyakuhamba phambi kwakho, ngihlelembe amagebhugebhu, ngaphule izivalo zethuse, nginqume imigoqo yensimbi. Uthi ulowo ogcotshiwe wakhe, yebo ukhuluma ngesizwe asigcobile, athi usibambe ngakwesandla sokunene. Ukhuluma ngomuntu othembakele kuyena, uthi uma uthemba mina, ayikho into engeke ngikwenzele yona. Nangapha inhliziyo yakho iyakukhohlisa ukuthi uNkulunkulu akekho, inyama yakho ikwenza ube nomgabaza, ubone izinto ezifunwa nguwe zibalulekile. Kepha uthi uNkulunkulu kulowo othenjiweyo wakhe nogcotshiweyo uza kumbamba, amsibekele, amhole, avule izindlela ezivalekile. Akakhathali ukuthi ngabe wena ubona kunzima kangakanani, kepha kuyena uthi yena ayikho into engamelana naye. Ngakho-ke siyacela lolo gcobo nathi ukuthi sigcotshwe, ngokuba uzigcobi. Ungadlali umfundisi ozobhixa ngamafutha athi usugcotshiwe.
manje ngicobana ngazigcobanela ukukhohlakala kwethu sesikhuluma ngokwaphezulu kwezulwini oba asagcotshwa abantu ngamafutha leli elenzayo lezikhohlisa umuntu usegcotshwa umoya engcwele manje melithi iBhayibheli ke uma ligcina imiyalo yami namazwi ami nami ngizakuhlala nani ithi umoya engcwele uyakwehlela phezu kwenu akusashiwo ukuthi asigcotshwa ngamafutha uma sigcobana sodwa siyakhohlisa yakhumbula ke izikhathi zo-Ahabe babeningi abaprofeti bamanga babe baningi abaprofeti bamanga ngesikhathi sikaMose kwakhona izanusi nezangoma nabenzi lomlingo kepha oyedwa kaNkulunkulu egcotshiwe wayethi uNkulunkulu ngqo so kanjalo namanje njengoba oyedwa wethu uNkulunkulu uJesu Kristu oyindodana yakhe esesifubeni sikaBaba uyena kuphela othi-ke manje nanka amandla njengoMoses wayelisivumelwane nabantwana baka-Israyeli uNkulunkulu ethi-ke akenze isivumelwane nabo ngokwephasika manje abange-Passover phasika ukuthi uNkulunkulu ngizofika ngizokwahlulela kepha abanophawu lami nabenze isivumelwane nami ngizobeka ngishaye labo abangenalo uphawu lami namanje njengoba ethi uJesu abantu abanomoya engcwele ibona bayosuswa phansi emathuneni lemizimba emisha bavuzwe bayohlangana nenkosi emoyeni uma behlangana nenkosi emoyeni ingokuba banophawu lewundlu umoya abaphile ngawo njengoba kuthiwa lelo libhalwe eziphongweni zalo noma amabunzini abo igama lewundlu njengoba ethi lapha kwincwadi esambulo sahluko 3 bengaphosisi uverse 5 ungavuleli uverse 5 onqobayo uyakwembathiswa kanjalo izingubo ezimhlophe onqobayo uzombathiswa ini izingubo ezimhlophe negama lakhe angisoze ngalesula encwadini yokuphila kunencwadi yokuphila incwadi yani yokuphila ubani yaziyo uJesu lesinikiwe incwadi lesiphila ngayo la kepha khona incwadi yokuphila kuthiwa amagama ethu abhaliwe khona ukuba uma igama lakho libhalwe khona waphila impilo efuna uJesu ngeke lisuke igama lakho negama lakhe ngiyakulivuma phambi kukaBaba ngiphinde ngilivume phambi kukaBaba naphambi kwezingilosi zakhe onezindlebe makezwe lokhu akushoyo umoya emabandleni kubeka nakuyo ingilosi yebandla laseFiladelfia loba ukuthi naku akushoyo ongcwele oqinisileyo onesahluthulelo sikaDavide unesahluthulelo sikabani sikaDavide isahluthulelo sande sabantu abayifunda le ncwadi le bangaqondi ukuthi unesahluthulelo sikaDavide sami uma ethi-ke esihlelweni sikaDavide ukhosi yakupheli isona sahluthulelo leso uGesu bephethe ukhosi uphethe isahluthulelo ukuba inkosi ikwazi ukuthi ibuse kuphi ezulwini ibuse emhlabeni iphinde ibuse ngaphansi komhlaba isona-ke sahluthulelo siphethe ukuthi uDavide wathola isavumelwane noNkulunkulu ngesikhathi emgcoba esikhathi ethumela ukuthi uSamuel akamgcoba wathi-ke isihlalo sobukhosi asisuke endlini kaJuda asisuke endlini kaDavide isikhathi njengoba ugame uJuda kuthiwa ingonyama kaJuda noma ingonyama yesizwe sikaJuda kusho ukuthi ubukhosi obuvela kuphi okwesiphi isifanesiwa ekuthiwa siyingonyama esiyinkosi yezilwane esihlokweni kuthiwa ingonyama yebhubesi so nangoba uJesu uza umhlatshelo njengemvu ngokuba ufike uyalunga uhamba ngezwi kamelusi kepha mesefolaniswa ngamandla akhe ngempela ubonakala ingonyama uyabhonga ingakho agcotshwa uJuda lapha ekuqaleni kwincwadi yaGenesis uJuda
indlu yakhe yagcotshwa ngobukhosi ukuba uSawuli walalela ubukhosi babuzowela kaSawuli kepha wahluleka manje sekunikwe uJuda. Juda abafowenu baza kukudumisa. Abafowenu baza kukudumisa. Incwadi nje kuGenesis isahluko 49. Kwesibili ukuthi incwadi isandla sakho siyakuba sezijingweni sezitha zakho. awufunde. Juda baza kukudumisa wena. Juda abafowenu baza kukudumisa wena. Isandla sakho siyakuba sesijingweni sezitha zakho. Isandla sakho siyakuba sezijingweni zezitha zakho. Amadodana kayihlo ayakukhothamela amadodana kayihlo ugcobo lolo lunikwa ubaba wakhe uzokusibonakaliso ngoba phela umprofeti uJakobe uIsrayeli umprofeti manje usebusisa amadodana akhe ngokwezabelo zabo zobukhosi nangokwezabelo zabo zeziphiwo zikaNkulunkulu. uJuda ugama yena ukuthi yena nje abafowabo bazokhothama kuyena. Yezo lona uJuda uyibhongo lengonyama. uyini? Uyibhongo lengonyama. Uyibhongo lengonyama. Wenyuke emphangweni. Manje njengoba ibhongo lengonyama impango azwile abantu abadukileyo uzobabuyisela ngakuyena uzobusa ngoba akazange uzoqeda abantu ukuthi ababulala kepha uzobusa njengoba abafowabo bazokhothama kuyena. Uyibhongo lengonyama zonke izilwane zizokumthobela ngokolimi oluveza ngokwencwadi kepha ngokwesakhiwo sangempela kwesambulu ukuthi uyinkosi yamakhosi zonke izizwe zizakuguqa phambi kwakhe. Ngizothina kusho iBhayibheli lithi-ke zonke izilimi ziyakuvuma amadolo wonke ayakuguqa phambi kwakhe. Ngakho-ke nangokuJuda ubukhosi bugcotshwe kuyena kusukela kuyena uJuda uze kuyovala kuDavide. Kuyasuka kuDavide kuya phambili uNkulunkulu akekususi ubukhosi endlini kaDavide ngoba ngenze isibophezelo sokuthi uDavide anguye kuyiqeda inzalo yakhe ngokushiyela ingcosana ukuba ngifuna ukuthi ngiveze amandla ami. Lapha kwincwadi ya-Isaya isahluko 9:6 eseyiveza-ke lento Isaya ngomoya kaNkulunkulu ukuthi nango-ke phela lokhu khulunywa ngayo ekuthiwa esihlalweni sikaDavide angeke kuphela ubukhosi kubhalwe phansi eBhayibhelini maningi. Isahluko 9:6 ngokuba sizalelwe umntwana siphiwa indodana. Bekumele umntwana eze emhlabeni ezolanda ubukhosi kepha manje engazilandeli ngokwakhe ezilandela ngalowo amthumileyo. Umbuso uyakuba semahlombe akhe. Uyena othwele umbuso hayi ukuthi uzothwala kanzima abantu basho wena bathanda ukuthi lana abantu ababusa bazoba phezu kwakhe ngoba nakho bamushaya cha. Uyena othwele amandla. uJesu uthwele amandla negama lakhe liyakuthiwa umluleki. igama lakhe umluleki uyobizwa ngoNkulunkulu uqobo lwakhe umntwana ekuthiwa indodana sayizalelwe indodana sanika umntwana igama lakhe ezothi uNkulunkulu ngqo. Yakezwa nje uNkulunkulu onamandla. ubizwa ngokuthi uNkulunkulu onamandla. Yini ongathi uyifuna kuJesu ukuthi hayi uyindodana kuphela ufana nabanye abaprofethi? Akafani nabanye abaprofethi. Abanye abaprofethi bazalwa kwaba nomama bonke. uJesu kuphela owazalwa uMariya ngamandla kaNkulunkulu. So ungalingi umlinganisi. Nalona iBhayibheli liyavezela uIsaya ukuthi isibonakalo siyamveza ukuthi-ke ungumnini mandla onke. Uyise ongunaphakade. Ubaba ongunaphakade. Ukuthi wenze enyameni akusho ukuthi akasekho uNkulunkulu. Inyama yebo ithi indodana kumoya. Kepha umoya kuyindodana wona lona-ke ongena-ke uzoveza amandla kaNkulunkulu. Lokho ngakho qhubeka. Uyise ongunaphakade. Inkosi yokuthula. Inkosi yokuthula. Umbuso uyakuba mkhulu. Ukuthula kungabi nakuphela esihlalweni sobukhosi sikaDavide nasembusweni wakhe. Sesifikile-ke la ivizo khona lento ekhulunywa ngale kuthiwa uJuda uyibhongo. Nangu ngale kwincwadi
esambulo lasuka khona isiyaveza iveza ngawo lamandla lawa avela esitalweni sobukhosi sikaDavide umbuso ongeke waphela ngokuthi abantu baqonde ingokuNkulunkulu incikise kubantu lento ukuze abantu bayiqonde ngeke incikise ezilwaneni ngeke incikise ezulwini kuphela fanele incikise kuyena ezulwini umnini wayo amandla onke bese ize lapha phakathi kwethu singabantu abadalile izidalwa zakhe bese lapho-ke aveza amandla akhe ukuthi-ke lokhu akhulumile ukhulumele thina abantu hhayi indlela emnyama hhayi indlela emhlophe hhayi indlela yamaJuda kuphela uJuda wayeUJuda hayi ukuthi bonke amaJuda amaJuda ngisona igama elaqanjwa abantu amaJews uJesu wayeumJuda ngasho njalo hayi ukuthi wayeumJuda akwazi ukuthi igama lesingisi ukubuyisela esizulwini izophinda ephambili angisithi uJesus bese sithi uJesu Keze kanti uJesu asisho ukuthi uJesu noma uJehu sithi uJesu ngisho uPaul nithi uPawuli ngesizulu bese usizwe aseshiyo ukuthi isizwe samaJews noma samaJew ngathi isizwe amaJew nokuthi amaJuda bona into ukuthi amaJuda kwenzeka ukuthi manje kukhulunywa ukuthi ngoba lapho uJesu eqhamuka phansi kwesizwe sikaJuda sengathi bonke abantu amaJuda cha isizwe samaJews abaHebheru kepha-ke ngoba iBhayibheli ubhaliwe phansi lapha kwincwadi yesambulo 3 incwadi yesambulo isahluko sesithathu verse 7 nakuyo ingolosi yebandla laseFiladelfiya loba ukuthi nakho akushoyo ongcwele oqinisileyo onesihluthulelo sikaDavide ovula so sibuye kulento le yokuthi unesihluthulelo sikaDavide sobukhosi kade ngikuveza-ke njengamanje uma ukuthi uphethe iBhayibheli lakho uzosilandela umsebenzi wethu ukuveza iBhayibheli ukuthi lithini wena ulandele ukuze uzoba nokuqonda wambuleleke yazi senginotisile abantu abaningi abafuna ukufundisa ngeBhayibheli bashaka bafundisa ngeBhayibheli kuyabo bafundisa ngeBhayibheli bayaqasuka bafuna khona abantu abakwazi ukuthi bafundise ngeBhayibheli ngalolu hlobo ngoba yini bafuna ukuba bakhulu bona nigcina senibakhonza abafundisi njengoba ngithi kuhlungu isikhathi esiphila kusona abantu sebekhonza abantu ngaphezu kokukhonza izwi abantu badefende bavikela abafundisi babo abavikeli izwi hayi abalivikeli nizama ukuvikela izithunzi zabantu uJesu uthi-ke lokho kuyigugu phambi kwabantu kuyisinengiso phambi kwaNkulunkulu lokho kuyigugu phambi kwabantu kuyisinengiso phambi kwaNkulunkulu uma uNkulunkulu angelona igugu lakho kuyisinengiso lokho okuthanda kakhulu ngaphezu kwaNkulunkulu yebo kuthiwa isizwe sokudla lokudla kwesisu kepha kukho konke okukhulu ngaphezu kwaNkulunkulu ngokumphefumulo ngeke uze ufide ukudla inyama kuphela efaka ukudla so into abantu abagijimelayo izambulo zabantu abathunywe uSathane iBhayibheli lisakhulunywa okhuluma ngeBhayibheli uyabhora uma ukuthi uhleli nje usinzile eBhayibhelini uvula izinto ezisithekileyo ebantwini uyabhora kepha beqhamuka umprofethi wamanga bamthathela phezulu banganikela ngisho nangayo yonke into abanayo just ukuthi bazibonakalise lo mprofethi wabo wamanga lo mfundisi wamanga ukuba athembeke kangakanani kuyena bayomlwela bamdefend kanti bathwele futhi ngani nithakathiwe iningi lenu ingakho nilwela abafundisi benu bathwele ngani amanzi iziwasho amafutha osawothi izintambo ukuthandazelwa kwamarosali yonke lonke ikhombisa ukuthi uluthiwe iBhayibheli likhuluma into eqondile likhuluma ngencwadi isambulo likhuluma ngendawo ekuthi le ndawo le indawo le yobukhosi kusukela kuJuda kuze kuzophuma kuDavide nazi uJesu sephinde uthi uJesu seqobileke ukufaseka kwemibhalo ukuthi uyena inkosi yamakhosi ngoba ukhosi apheli usezandleni zakhe
uthini ubhala Nangu akushoyo ongcwele oqinisileyo onesihluthulelo sikaDavide ovula kungavali muntu. uma evulile uJesu akekho ungavali nakho usevulile uvule manje indlela ezulwini akekho ungayivala efuna evali indlela ezulwini akekho ungayivula asike siye kuba semhlabeni ngoba kuye kwethe kuba semhlabeni lelo wayivula indlela olwandle akekho wayivala wayivala emva kokuthi sekudlula abantu bakhe akekho wayivula namanje usesivulela indlela wahamba wayefeli phansi kwabafileyo wafika wamatholakala esitholakala wavuka khona wabuya wazozibonakalisa abofakazi wayesephinde ezulwini wasivulela indlela eyankulunkulu ngakho kuthiwa abaprisi besikhathi sikaLevi lo Aaron babe abantu abafana nathi babegotshiwe kodwa ngento ezibonakaliso sasezulwini ngakho uNkulunkulu athi uMoses akhale itabernacle ngale ndlela le oboniswe ngayo ezulwini bese lakhile bese kuthiwa-ke nazi izimiso zakhona uzokhetha abapristi labo bapristi labo khona uzoba mkhulu bona uzokuthi bebenza inhlatshelo abanye bazokwenza ukuthi manje uJesu kwenze konke okwenzwe labo bapristi labaya useqedile sesinendlela evulile ezulwini ayikho umfundisi ayikho amandlela elithile uJesu obuyela umpristi omkhulu nompostoli nombishop omkhulu umpristi emhlabeni akasiyakho ngoba sinompristi omkhulu umuntu umpristi ufuna ungitshela ukuthi ngaliphi ivangeli elibhayibhelini ivesi lebhayibhelini elithi umpristi ngoliyakutshela lipha ngesikhathi ezokhulula ababoshiweyo wayesezakhela yena abathunjwa bakhe uthi wethona lo ncwadi ithi Incwadi yamaHebheru isahluko 9 verse 11. hayi ufuna isahluko incwadi yase-Efesu umlalelo ukuthi ukufuna wena ngifuna le ekhuluma into engikhuluma njengamanje incwadi yase-Efesu sahluko 4 no 5 sahluko 4 from verse 7 Ukuthula kukaNkulunkulu awuye ku-5-7 ngifuna iveze lento engiyishoyo ukuthi washiya bani la emhlabeni uJesu besehamba wabashiyela abapristi lithi iBhayibheli singabapristi kanye naye ekubuseni asho ukuthi-ke sonke sesingabapristi ukuthi siyagcotshwa emhlabeni sabapristi no liyekethi sesingabapristi ezulwini singabakhosi kuphela ezulwini ngoba nemhlabeni uyadilizwa emhlabeni la emhlabeni ungapromote uNkulunkulu akukhethe wena uzidemote wena ngoba siyakwazi ukwenza lokho ukuthi bese sibone ukuthi nathi singcono noma uNkulunkulu akayenza into efuna yithina bese siyamlahla uNkulunkulu ngoba usawumpristi awuthi umuntu osindisiwe uzofuna athi umpristi bese njalo sonke singabapristi bakhe inkonzo esabuya kuveza lokho ezulwini lapho kwena sobapristi ngokupheleleyo emhlabeni uzothi umpristi ngeke sasiyona mawufufela belela uzosaba umpristi yini Incwadi kwabaseEfesu isahluko sesine iverse 7. Kepha yilo nalowo kithina. Isahluko 5-7 come on. Ngakho-ke ningabi ngabahlanganyela nabo. Awuhlehla buya kulolu uzana sorry 4 Efesu 4:7. Kepha yilo nalowo kithina uphiwe umusa ngokwesilinganiso sesiphiwo. Yilo nalowo kuthina uphiwe isilinganiso ngomusa sikaKristu isilinganiso yilo nalowo kithina uphiwe umusa ngokwesilinganiso sesiphiwo sikaKristu ngalokho bekuthini esenyukele phezulu wathumba abathunjiweyo wayeselanda abantu abayizoni bethunjwa uSathane wapha abantu izipho wayesebapha yena futhi izipho kepha lokhu ukuthi wenyuka lokho ukuthi-ke wayaphezulu kusho ukuthinta uma kungesikho ukuthi wake wehla akwazi kuthiwa ngehlile ngakaze ngize ngiphakame kule ngiqale ngiphakame bese kuthiwa ngehlile angikaze kuthiwa ngikhuphukile engakaze ngehle ngibe phansi so usho ukuthini ukuthi-ke wakhuphukela phezulu wehla ezindaweni zomhlaba eziphansi wehla ezindaweni zomhlaba eziphansi owehlayo yena owenyukela yena futhi ngaphezulu kwamazulu onke
ngaphezu kwamazulu onke ukuze agcwalise konke. ukuze agcwalise konke. Uyena futhi owabanika. Nayo indaba leyikhona siyesibeke siyakuthola nompristi manje la. Uyena futhi wabanika abanye ukuba babe ngabantu. Wanika abanye ukuthi izipho lezilinganiso uyena obaphila kithi. Nali iBhayibheli phela lithi-ke wayesabapha abaningi abanye wathi abangabapostoli Abanye babe ngabaprofethi. akekho umpristi lapho. Abanye Abapostoli abaprofethi abavangelayo abanye abelusi abelusayo nabafundisi ukuze abangcwele bapheleliswe emsebenzini wokukhonza. ufuna izambulo ezikuphile ngihambe nezambulo ezikuphile. iBhayibheli lizwe lithi iBhayibheli nazi izipho azinika abasi. Uyena umpristi omkhulu useqedile upristi ukuba labapristi ababebekiwe bakumele nabo bagezwe. Yena kuvele waphelelisa konke inkonzo yabapristi bonke bephelele yena uqokwakhe yedwa. Abadingi ukuthi aqale phansi agcwalise inkonzo noma abanye abantu abazosondeza abantu kuyena ngeke ukuthi lona abathandazela abantu abageza abantu. Uthi-ke into egeza umuntu uvuma izono zakhe unembeza kube umoya ingcwele angene emanzini abhabhathiswe bese aphile impilo yokungcwele. Kwakhiwe umzimba kaKristu Ukuze kwakhiwe umzimba wakhiwa njengoba thina sinikwe izwi hayi ngoba kufuna lento yikho ukuba umpristi uthi kube umpristi kaba umdingo umpristi ukuthi ufaka kaba yalizi iBhayibheli lithi ngabe lobaba emhlabeni size sifinyelele sonke ebunyeni bokukholwa. abantu baneminyaka bebasindisiwe abanye bayakholwa ukuthi umehluko phakathi kokusindiswa nokukholwa umtshela uthola hayi angisindisiwe ngiyiroma umehluko hayi angisindisiwe ngumpostoli umehluko hayi mina ngisindisiwe angena ibandla lama-Methodist umehluko sifuna umehluko ngoba kuthiwa fune sakho umzimba kuthiwa masibe lizwi sibe moya munye sibe noqondo kodwa size sifinyelele sonke ebunyeni bokukholwa. sifinyelele izindaba Nasekwazini hayi asindiswe igama losindiswa ekukholweni ebunyeni bokukholwa. bese sikholwa yizwi awukholwa igama lebandla. Nasekwazini indodana kaNkulunkulu. Uma sesazi uJesu ngeke usanguka njengomuntu ongathi umelene nenkolo yakho cha. Uma mina nawe sibabili sazi uJesu le ndaba zamabandla mina ngiyayinyanya ukuthi amabandla athize cha anginanjalo sikwasesube namabandla kaNkulunkulu siyesivumela nezwi. Uma umuntu bengeke sibojile sisodwa la eMlazi noma la kwaZulu-Natal kube namabandla ngaphezulu kwa-100 abiza amagama ahlukene. Kuthandaza uNkulunkulu oyedwa. Ushembu la, iqhimi la, Israyeli la, abapostoli abaweseli, Assembly of God. Umehluko. Asifuni imezulwini. Akumele nisiphelelise uKristu ukuze ukholo lwethu luphelelise kuyena. Ebudodeni obupheleleyo esilinganisweni sobukhulu sokugcwala kukaKristu. uNkulunkulu kulabo abadojiweyo bakhe hayi ukuthi abadotshelwe bakhe abadojiwe bakhe uyayibalule incwadi yaIsaya umfundele. Incwadi Isaiah isahluko 45 verse 6 verse 5 ngenxa yenceku yami uJakobe uIsrayeli okhethiweyo wami ngikubizile ngegama lakho uNkulunkulu uyena ukubize ngani igama lakhe uJesu uNkulunkulu ukuthi awazi engizothini igama lakhe uImmanuela uNkulunkulu nathi. So ubizile ngegama lakhe mawuzokhola uzamuzokhola ebandleni lakaShembe
awuzange uzokholelwa endleleni yaseZayoni, awuzange uzokholelwa endleleni yakaZondi, awuzange uzokholelwa endleleni yaseLuthela, awuzange uzokholelwa endleleni yasePostoli, ubizwe ngegama likaJesu. Ngikunikile igama lodumo ungakangazi. Noli igama lodumo, igama laJesu Kristu. Igama likaJesu Kristu ekumele sibambelele kulona. Sikhulume lizwe linye ngeBhayibheli. Hayi le amaqembu anendaba nayo. Ngahamba ushona amaqembeni. Anginendaba noma kuthiwa ngudla yedwa. Uma kudla yedwa ngilazi izwi ukuthi thini ngi-right kunokuthi ngube udla nabanye kepha ngibe ngidla ushevu. Angifuni ukudla ushevu ngenxa ukuthi ngilandela abantu abaningi. Ngifuna ukuthi ngihambe ngezwi eliphileyo. Empeleni engaqhubeka lutho. Ezwe ndaba. Baningi. Ngikubizile ngegama lakho. Ngikunikile igama lodumo. Ngakunika igama lodumo ungakuzazi wena. Mina ngikuJehova. Mina ngikuJehova. Akakho omunye ngaphandle kwami. Akekho uJehova ngaphandle kwami. Akakho uNkulunkulu. Akekho uNkulunkulu. Ngiyakubhincisa ungakangazi. Ngakubhincisa ungakangazi. Ukuze bazi kusukela eMpumalanga. Ukuze bazi umhlaba wonke. Kusukela eMpumalanga naseNtshonalanga ukuthi akakho ngaphandle kwami. Akekho uNkulunkulu ngaphandle kwalo. Mina ngikuJehova. Mina ngikuJehova. Akakho omunye. Akhona yedwa oyokuphila bekhona. Yini engenza ukukhanya? Uthi yena ukwenzile ukukhanya. Nengidala ubumnyama. Uthi ubumnyama ubudalile yena. Ngenza ukuthula. Uthi ke ukuthula futhi uyakwenza. Ngidala okubi. Uthi udalile okubi. NginguJehova owenza konke. UJehova owenza konke lokho. UJehova owenza konke. Ngeke ngitshele uthi ke funeke ngikhambe ngendlela efuna umuntu. Ngifuna le ndlela le athi uJehova uyinto uyikhona konke. Futhi udale konke. Yini engabe ngifunele eceleni ukuthi ngibe nayo noma ngiyilandele ngibe kuJehova onakho konke engidingayo. Ngiyazibuza lo mbuzo ukuthi yini engabe singulutha ukuthi ngasalandeli izwi ngasakholwa amazwi apheleleyo. Ngicile sengilandela izinkolelo zabantu. uNkulunkulu ngiyacela into ethelelo ngoba yini sibalalelile abantu bebavela kuyena abakhuluma izinto ezibambele lezwi lakhe. Ngiyacela nje into ethelelo kuyaphendula inhliziyo ezithobazi. Ngoba abantu abaningi beza uthi uJesu abaningi bayothuka. Baningi abayoza ngegama lamadumisa abaningi. So sibalekela manje ukuthi singalandeli izinto ezisho abantu singafakazelwa yizo. Yingakho sebesitshela abantu ukuthi fundani ngamaBhayibheli enu. Wozani isifana imibhalo. Ukuba abaningi benu bayakholwa lapho uJesu ngobaphika. Akuba into abalekela isambulo seBhayibheli bagijimele isambulo zabantu. Kuyokusiza ngani ukuyeka amawiki kuyaphunga ikeka ngunzondo. Kuyokusiza ngani ukuyeka amabhuluku kepha ke ungayekanga umoya. Kuyokusiza ngani ukuyeka ukuphendula ubuso kepha inhliziyo yakho yamagugu. Kuyokusiza ngani ukuthi uyewuthwana kepha uthetheleni ngaphakathi. Uthi basihlathulule sibe abantu abasha sikhumule umuntu omdala. Umuntu omdala siyafunda ngeBhayibheli ukuthi uyini umuntu omdala. Ithi iBhayibheli lapha kwincwadi yaseGalatiya sahluko 5 verse 19 ithi izithelo zikamoya yilezi. Kepha imisebenzi yenyama isobala. Awunike kamoya ufuna lekamoya ngoba ngiyibona inyama. Kepha izithelo incwadi kwabaseGalatiya sahluko 5 verse 22. Kepha izithelo zikamoya. Izithelo zomoya kaNkulunkulu ziwuluthando ukuthi sibe ngabantu abalothando nokujabula. Inyama ifunde into yokuthando. Engiyakutshela inyama igcwele inkanuko. Ubona abantu bengena emshadweni besheshe baphume ngoba bangenanga ngothando. Basuke bangena ngenyama langenkanuko yamehlo. Lempakamo. Ukuba besigele ngomoya kaNkulunkulu emshadweni lapho imishado eminingi ifudumele igcwele uJesu. Kepha imishado egayengena ngathi obaba bethu bahlulekile imishado. Inhliziyo nomoya nomuhapolo ayikaze iliseke. So sinezinhliziyo ezinjalo thina abantu. Inhliziyo zethu azifuni ukwaneliseke. uNkulunkulu kupha lokhu ufuna ungaphezulu kwalokho okunikiwe. Uyakuthola ungaphezulu kwalokho ufuna awuzazi ufuna nawazile ngakwenelisa.
Baphelele isifundani kwaneliseka ukuba yini. uNkulunkulu wazi inhliziyo yomuntu ukuthi ayinamkhawulo. Nokujabula. Izithelo zikaNkulunkulu uthando, ukujabula, ukuthula, ukubekezelelana nokubekezela, ububele, ubuso nobuvi, nokukholeka ukuthi inkambo yakho iveze ubungcwele, nobumnene, ukuzithiba. Akusho ukuthi uzithibe utshwaleni lapho kuphela. Kunabantu okumele uzithibe ukukhuluma nabo. Kunezinto okumele uzithibe ungazikhulumi. Kunabantu okumele uzithibe ungahlali nabo. Ngokuba uhlala nabo kuthiwa-ke lapha kwincwadi yaseKorinte esahluko 15 uqala esahluko 15 verse 34 ithi-ke ukuxhumana nabambi kubonakalisa ukuziphatha okuhle. Ukukhuluma nabantu nje abakhuluma izinto ezimbi kuyamngcolisa nawe. So gwema-ke ukuthi emlomeni wakho uphume izinto ezibolile. Singabe nesithele abantu sifuna ukuthi sihambe nabo ekubakhukhumezeni emngcoleni kwabo. Kumele silwele ukuthi ukhanya kubonakale phakathi kwethu. Akukho lula, akusho ukuthi kuzoba lula. Akusho ukuthi kuzoba lula. Incwadi yaseJohane esahluko 14. Johane 14 verse 16. Ababa siyabhala ngayo. Ngiyakucela kuBaba aniphe omunye umduduzi. Ongiphe 15. Uma ningithanda, niyakugcina imiyalo yami. Nizakugcina imiyalo yami. Ngiyakucela kuBaba aniphe omunye umduduzi. Ngizakucela uBaba aninike omunye umduduzi. Ukuba ahlale kini phakathi. Ukuthi ahlale kuphi? Kini phakathi. So uNkulunkulu uJesu uyakusicelela ukuthi sigcotshwe ngalo mduduzi lo. Ekumele sibe naye abe kithi phakathi. Umoya weqiniso. Umoya wani? Weqiniso. Umoya weqiniso wahlala eceleni kwami ngofuna uphile kumina phakathi. So funeka ugcotshwe ngomoya weqiniso. Ingakho kwagcotshwa abaprofeti begcotshwa noma inkosi kuba uNkulunkulu kuba ukuthi inkosi ezoba leqiniso. Umpriest lamgcotshwa ukuthi ufanele ukuthi uphile ngeqiniso. Nami ngigcotshwa ngomoya ingcwele sengamukela iqiniso, sengigcotshwe ngomoya ovezulwini oyiqiniso. Ukufaka amafutha kwenza imehluko uma ukuthi umoya weqiniso alinawo. Ngizoqhubeka ngivangule abantu besifazane, ngibe i-rapist, ngibe isitabane khona ngimi la kwe-pulpit, ngibe isigebengu, ngibe umprofethi wamanga. Ngenxa yokuthi ngigcotshwe ngamehlo ngamafutha asemhlabeni angcolile, ngezandla ezingcolile. Kepha uma ngigcotshwe ngomoya weqiniso, ngingahlula abantu abagcotshwe ngamafutha emhlabeni ngokunomoya wani weqiniso. Baningi. Izwe elingamamukeli. Izwe alifuni ukwamukela umoya weqiniso. Ngokuba lingamboni. Ngokuba limboni umoya weqiniso. Lingamazi. Futhi alimazi umoya weqiniso. Nina niyamazi. Nina-ke niyamazi umoya weqiniso. Ngokuba uhlala naye. Ngokuba uhlala naye umoya weqiniso. Uyakuba kini. Futhi uzakuphila kuningi umoya weqiniso. Angikunishiye. Ngeke ngize nginishiye ningenabani. Ngiyeza kini. Uthi ngiyeza kini. Siyaziveza ukuthi uyena uzoza kubona. Khuluma nabo bro. Kuseyisikhashana. Isikhashana ngisenani? Izwe lingasangiboni. Alingiboni izwe. Kepha ngiyabona. Kepha niyabona. Ukuba ngiphila mina. Awuzwe. Nani nizakuphila. Uthi uJesu noma weqiniso uthi ngizoza kunina. Isikhashana nje izwe alubone weqiniso yimina lo. Siyasikhathi mina ngiyambona nina. Ukhuluma ngayo uqobo lwakho uJesu. Baningi. Ngokuba ngiphila mina, nani nizakuphila. Ngokuba lo moya weqiniso uJesu uyaphila, uthi nathi sizophila. Ngalolu suku niyakukwazi nina ukuba ngikuBaba, nani ngikini, nami ngikini. Yayizolonto uthi-ke ngokomoya kumele sibe munye. Usebuyisela inyama eceleni ukuthi abantu le nyama iphile ihamba ngokomoya. Ukabayini ngokaNkulunkulu.
ngikuyela kuBaba noBaba uphila kumina nami-ke ngifuna ukuthi nami sibe moya munye uma iyothi into engizela ukuzwela nje imphefumulo yenu glory to God Onemiyalo yami ayigcine kuye ongithandayo. uyena onjani Ongithandayo. asike silwele ukuya emgciniyelo kaJesu bazalwane ngiyanincenga ngokubele kwaNkulunkulu nje ukuba sinikele imizimba yethu eminikele ephilileyo sibe imhlatshelo kuJesu sidile imiyalelo kaJesu ayethu asiyeke ukuziphopotha lemhlabeni asiyeke ukuzimilimoda lemhlabeni sabe sizimixa ukuze abantu basithande asike sibe abantu abathandekayo uNkulunkulu kuyokusizakala ukuthi uzuzwe izwe lonke ulahlekelwe ukuphila kwakho usakholelwa ukuthi uthando abantu ukholo lwakho lufile ukholo lwakho lufile andamsebenzi uma usakholelwa ukuthi abantu funeka bakwamukele bakuthande uJesu ethi uma izwe lingangithandanga ngeke nimthande wena ungathola uma ukuthi abantu abathanda iqiniso wena bazokuthanda kanjani bangahleka nami uneqiniso kepha bengakuthandi kepha usho ukuthi abafuni abathanda wena ufuna ukucelela umoya kaNkulunkulu ukuthi akuphe ukubekezela njengoba lisho iBhayibheli umoya kaNkulunkulu wothando wokuthula ukubekezela umoya wobuvi umoya womusa umoya wobubele akukho lula akusho ukuthi wena ngoba usindisiwe usungcono noma wena usindisiwe ungcono cha khona umuntu oyedwa ongcono ngaphansi kwelanga akekho ngiyagaranta futhi nalo uJesu kuphela bese esezabela ngoba mina uzobona ukuthi ngomehlo wami uzothayile okwenza ngiyena angeke ngithi nje uNkulunkulu wazibonga kwazinhliziyo zethu benika incwadi ezayo usasho ukuthi verse 38 uNkulunkulu kuphela wazibonga lezinhliziyo zethu uma sikholwa kuye uyena oyakusamukela yokuthi uJesu uyayigcina imiyalo yakho wagcina imiyalo yamhlengi umhlengi befuna ukuthi ugcine funeka kukhombe kuJesu ungakhombi komunye umuntu ungakhombi ungalinge uphakamisa omunye umuntu khomba kuJesu kuphela ingenza ukuthi ulahlabele enhliziyweni ngokuba unethemba lokuthi abantu funa bathembele noma inethemba kulo muntu abethembayo ungathathi ithemba lakho libeke enyameni ezofa kusasa yonke inyama utshani izabubula sebekuza bahlabeka enhliziyweni bathi kuPetru nakwabanye abapostoli badoda abazalwane siyakwenze njani na wayesethi uPetru bona phendukani wayesethi uPetru bona phendukani uthi umbhalo kuthiwa phendukani phenduka ivangeli eleshunyayeli leli kuphenduka uJohane wafika athi phendukani umbuso wezulu usondele athi-ke uJesu meseqeda ukubhabhatiswa ehambe eshumayela athi phendukani ngoba umbuso wezulu usondele abaprofethi nabapostoli bathi phendukani simele yini ukuphenduka yiloyo naloyo abhabhathise bese uphendukile bese uzobhabhatiswa egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zethu olele kwamukeliswa isiphiwo sikamoya ingcwele ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana bethu yes esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza wafakaza ngamanye amazwi amaningi ngoba yana wathini zisindiseni kulesizukulwane esibambeneyo zisindiseni kulesizukulwane esibambeneyo siyaqala uNkulunkulu asenzele umusa sisindiswe ngokupheleleyo kulesizukulwane esibambeneyo kusho iBhayibheli mawuthi umzalwane lithi iBhayibheli lithi wena phenduka ukuba isizukulwane esibambeneyo usindise uNkulunkulu emuhle asenzele indlela sikwazi ukufinyelela kubona bonke abantu ekumele babhabhathiswe ngohlahla langomusa kaNkulunkulu sithola imoto ukuthi sikwazi ukuhambela lonke elifuna ukubhabhatiswa ningadikibali nisikhulekisane ukuthi uNkulunkulu asenzele umusa ukuze sikwazi ukufinyelela kunina lonke bese sikwazi ukuthi siqhubeke nomsebenzi lihlale ekugcweleni njengokusho kwembhalo ungadikibali ukuthi lemiyalezo udlulisele nabanye bakuzwe ungazivela wena wedwa konke lokho kwabantu boNkulunkulu bafuna basindiswe sikhulekise uNkulunkulu sigcine sikwazi ukufinyelela nasemsakazweni ukuze leli vangeli lihambe ukuze uNkulunkulu akhazimuliswe nangelinye ilanga sigcine sithola islot lapha ka-TV noma ngabe yiphi i-channel esingathola khona islot sikwazi ukuqhubeka nalo msebenzi ukuze ivangeli bazalwane lihanjiswe ingabe abazalwane abanomoya noma abazalwane abazenyezayo ngokulalela lejumayelo bazitshela ukuthi-ke asifanele ukuthi abanye abantu abantu bakhe iqiniso uJesu Kristu uyinkosi
Siphinde sibonane uNkulunkulu evumile ukuzayo futhi sivalele umkhuleko. Baba egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu, uNkulunkulu onamandla, ayenziwe njalo intando yakho Nkosi Jesu emhlabeni njengokuba nasemazulwini. Wena wedwa ungcwele, wena wedwa uthembekile Nkulunkulu. Siyacela ukuba ubusise nezindlebe Nkosi ezizwa lelizwi, zizihlolisise Nkosi ngokuba ubize wonke umuntu ukuba azi Nkosi ekumazini uKristu Jesu oyinkosi nomsindisi enkazimulweni. Siyacela Nkosi ukuba le mbewu oyitshalayo ingene ngaphakathi emhlabathini ovundileyo. Vimbisa Nkosi imiphefumulo yethu ikwazi ukwamukela izwi lakho, siqhubeke ngokuba wena wazi isikhathi esifanele. Izwi lakho Nkosi eliyiphemba elicije ngaphezu kwenkembe ecishe ehlangothi zombili. Siyacela lihlabe Nkosi, lahulele Nkosi, lususe konke okungukhula ukuze kumile le mbewu eyiyona esigcinele ukuba sibe ngabavuswayo xa usubonakala Nkosi uJesu, noma sekufika ilanga lokuba sibone ubonakale wena ngenkazimulo yakho nezingilosi zakho. Mayenziwe-ke intando yakho ezimpilweni zethu Nkosi uJesu, wena wedwa uthembekile, uyinkosi nomsindisi manje naphakade.